ufuna ukukhuluma nami. So nami ngibona ukuthi ke njengoba ngisho kanjalo ngibona ukuthi angihlaleke nami ngithule. She's essentially made it clear ukuthi akangifoni. So now I know where I stand. So like ikhona into esiyenzayo for each other and stuff. And what do you think a problem yakhe is? I don't care. like no disrespect to you, but I just from the bottom of my heart, I don't care. Hey, funeke nizame enye indlela engase ibe ngconywana kunale eniphilisana ngayo. Ayikho right. Hayi mina ngibona ngathi uyena ungekho right. Vele phela ngeke uzibone nawe wrong khona. Mama, okay. Ngiyakho ngisho ngithi mina ukuthi ngazibona ukuthi ngirong ngibasusa lapho ngayibona. Nabo abo olwandle wompumelelo bayangikhuluma. Yena yedwa nje fanele mina ngilandele yena yedwa. Hayi ngeke phela mama. I just feel like we need to That's ukudla ngepeace manje. No. Oh, okay. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kumele sikwazi ukubona abantu abaprojectayo. It's not about you. It's not about indlela owenza ngayo izinto. Awukho wrong owenzile. Yabo, there are people who just cannot own up. Then bese afuna ukuyikhiphela kwabanye abantu just so that they can feel better about themselves. I don't know, I'm assuming her personality always requires the other person to say I'm sorry, and I was not taught to apologize for something that I don't know and I don't mean. And quite frankly, you're borderlining gaslighting someone. You're just going to apologize for something ongayazi. For the sake of apologizing, very heavy words, I'm not going to apologize for something engayazi. Maso right, uzoba right. Mina kade ngaba right. Ngalwa nabo ngalwa lapha thwanga ngibafuna ukubagwaba. Ngalwa nabo ngadlula. Akuphelanga namalo into zamangakadlula. Boshwa wena. As much as kwenzeka yonke lento eyenzakalayo, angifuni ukuthi uwrong ulunge ngorong. Also angifuni ukuthi ube kwispace whereby seniyafana noSneh. Mangithi niyafana, I mean to say umuntu ekuzonda, you don't have to hate back. I'm not hating her, I just don't care. That's not what I'm saying. Mina ngifuna ukuthi ungajikwa uyena. Ungajikwa abantu indlela ongakhona. I am coming to a decision that for our own peace, it's best for us to not interact. And so the best way for us to move forward, singanyathelana amathos, is for us to not speak. Phela ngoba wena wagcina wonile ufuna abone ngawe wena ukuthi wenza njani. Yabo? Hayi ngizoya ke. Yeah, wena uzozibona umkhulu no akona ukuze